Phansi kwale comment yasemtubatuba ne. And sezininzi insizwa zase KZN ezimane ezini-offer umhlaba wase KZN. Mamelani ke kule video lena bokuzi 7 zika November 2025 which was that week Friday apho General Mkhwanazi khona be-interviewa khona. So ikhona into engathi kunombango kwicala elo lasemtubatuba kulamacala asemtubatuba emhlabeni wakwaMkhwanazi apho kubangwa khona ubukhosi buzanze eziphi families ezilwayo ingathi ngamakhwanazi namachuno. So inkulu lemfazwe as a result ngathi sokuchitheka negazi kuvalwa nendlela oN2 kwanyanzeleka ngento bamapolisa mawathini mawasondele. So namhlanje ezini bakuzi 16 zika November 2025 banembizo family meeting. So i-cameraman futhi isigilile kule video le lapha phezulu isigilile yangasibonisa insizwa zase zakwaMkhwanazi bazinjani. So we looking forward ukuva i-feedback banamhlanje baye bathethisana yathini into yakhona. Mamelani ke phansi koba kuze kube kuyabulawana kubulawa nenduna zakhona nani kudeploye i-political killings task team into yoba mayo investigator into yoba ngobani ababantu ababulala ababa ezinduna zasemhlabeni wakwaMkhwanazi ke. So as for indaba yokurelocate le KZN ingathi offer yakhona yona I'll take it very soon because niyibona South Africa bafethu ihamba kancinci eyona province ensenethemba la into babaza ukwala ngeprovince yabo ikwa iKZN okwangoku. So in case ndiyayifumana feedback yembizo yanamhlanje into babaye bathini ndizabuya nayo. Ngibingelele umphakathi wonke ababukeli bonke be-1 KZN. Ngifike la emhlabeni wakwaMkhwanazi ngesizathu sokuthi kuye kwaba nenkinga leli sonto leli esiphuma kulona la umphakathi wakule ndawo kade uzwakalisa ungajabuli ngesinqumo esithathwe isilo ngalendlela enza ukuthi bahambe bawuvimba umgaqo u-freeway N2. Ngicabanga ukuthi wonke umuntu uyazi ukuthi N2 busy. Manje mangabe sekuvimbe umgaqo isiphoqa amaphoyisa ukuthi asondele eduze azobuza ukuthi inkinga ikuphi. Kanti bengeke ngathintwa nayisilo uqala walisonto ezwakalisa ukuthi kugcwele abantu bakaMkhwanazi eNdlonkulu bazise ikhalo ebusuku. Ngithe mangibuka ukuthi angathi lento izoba inkinga ngcono sisondele samaphoyisa ngoba kubalekile ukuthi sigweme ukuchitha kwegazi kunoze kube khona ingakho kufanele sisondele ukuzobona ukuthi inkinga yini kahle. Sivumelene ngokuthi njengoba sihleli nenkosi sizophinda sihlangana ngomhla ka-16 ukuze sibe nembizo ezoba khona la endaweni yaMkhwanazi ngo-10 ekuseni. Simeme ku-MEC uThelezo Khotha ovumile ukuthi naye uzobe khona ngoba kumele azonikeza ubufakazi emphakathini umphakathi wonkana waMkhwanazi ukuthi lo mhlaba usawoMkhwanazi ubani inkosi yala kaMkhwanazi ngoba ngizwa ngathi kuzwakala ngathi kukhona indoda ebesizibeka njengenkosi. Kufuneke ukuthi uKhotha azobanikeza isiqiniseko ukuthi kusomhlaba waMkhwanazi. Phinde ngacela inkosi uShinga ngicathi uyaziwa ukuthi inkosi uShinga ngokomthetho ngoshayamthetho uyena omele ukhosi endlini ye-traditional House of Traditional Leaders eNkhosana. Nawo baba inkosi uShinga uthi uzobe khona naye ngalisonto naye uzofakazisa njengenkosi ukuthi ubukhosi bala kule ndawo qala kuphi phele kuphi ubani oyinkosi ngokwaziwa ngokusemthethweni. Besizohlangana ngesonto ukuze sixoxisane nomphakathi wonke. Kanti kukhona nekhalazo vele zobugebengu zokuthi kukhona abantu asebeke bafa ikakhulukazi izinduna zenkosi ezike zabeka ukuthi zibheke indawo yenkosi zithola ukulimala kanye nabanye abantu abakwazi ukukhuluma emphakathini bathule belimala. Ngicabanga ukuthi kuningi ke seke wakhuluma ngeqembu elike lalethwa la eprovince ebesilakhile ukuthi libheke ukuphepha nokulinyazwa kosomapolitiki. Ngicabanga ukuthi yona kukhulunywa kakhulu ngayo endabeni eningi la eSouth Africa ukuthi leli thimba leli ebelisebenza le province bathi kuthiwa liyavala leli lisikhulumisa kakhulu endabeni njengamanje i-PKTT.
yakade ibekela ukuthi izophenya ubulawa kosomapolitiki. Umongameli wasenikeza isinqumo sokuthi ayiphinde ibheke namacala okuhlukumezeka kwabaholi bendawo, traditional leaders. Ngizosondeza bona-ke la kuyibona abazothatha la macala. I-Political Killings Task Team iyo lezothatha la macala asekenzeka kule ndawo, ngoba ngizothiwa amacala ahlangene nokubulawa kwezinduna kuba ngumkhosi. Ibona-ke abazosondela la ukuze babheke kahle kahle ukuthi ubani obulala abantu, isizathu sini. Ngicabanga ukuthi umsebenzi wayo ke lela qembu usuyazi umhlaba wonke lo. Iwona uzosondela la, ngizofika nawo umphathi uzobe ephethe labo baphenyi, ngizofika naye ngesonto ngimthole emphakathini ukuthi bamazi ukuthi nangu umuntu ozobe eliphi iqembu, ukuze bakwazi ukuxhumana naye laba abazobe ne-information. Ngoba kumele siqede ubugebengu, kumele siziqiniseke ukuthi nokuthula emphakathini ukuze uhulumeni akwazi ukuthuthukisa umphakathi nosomabhizinisi bathuthukise umphakathi, ukuze umphakathi wonke uxhomele kulothuthuko uzobe kukhona le ndawo yabakhwanasi. Ilokho phela lesikuzele. Shamasi mhlawumbe ukuveza uphinde waveza ukuthi yena lo thinteka kwaNcube nayo kuzomveza bekhona kulo mhlangano, ukubaleka kwakhe mhlawumbe ukuthini ukubaleka abe khona emhlanganweni. Esikutholile ukuthi ngathi silo siphakamise ubaba kaNcube njengeso laso kule ndawo, kuyiyona esusumsilo kakhulu ngoba ikhona inkosi yaMkhwanazi. Umhlangano kade ukhona ke eNdlunkulu, ubaba uChiliza, inkosi uChiliza nenkosi uShinga kade bekhona, balalela udaba bazama ukungenelela. Ingakho zobe khona nenkosi uShinga mase sihlangana ngizweni. Besizwe ukuthi ngathi kwaNcube bebezombiza eNdlunkulu ukuthi kuyoxoxisana ngalelo daba. Nami ngimcelile-ke njengoba engekho la ukuthi ngicela ukuthi sihlangane naye ukuthi ngizwe ukuthi inkinga ikuphi kahle kahle. Mangisuka lana nje ngizohlangana naye police station njengamanje wamsana, ngoba ngiyafisa naye nje ngisakhamuzi sala akhele inkosi ukuthi naye kumele ayibandakanye into enizenzeka emphakathini ukuze kungabi nomsindo. Ukuphepha komphakathi kubalekile njengoba kubalekile nokwakhe. Ngizohlangana naye-ke sixoxisane, ngiyathemba ukuthi uzokwazi ukuthi afike phakathi komkhandlu wenkosi, inkosi nenduna kanye nomphakathi wonke, ukuze kuxoxiswane uma ukuthi khona la kuphambane khona njengomphakathi, babonisane ukuthi bayilungisa kanjani ukuya phambili, ngoba siyadingana sonke. Akekho umuntu efuneka agijinyiswe omunye aphile kahle kunomunye, kufuneka siqondisane. Ingakho ngithi ngiqale ngokhokta ukuthi ukhokta azofaka isigcizelelo ukuthi inkosi ubani ngokusemthethweni. Inkosi-ke nelungelo lokubeka induna la zibeka khona. Induna mazibeka zilimala, amaphoyisa afuneka asondele eduze uzobheka ukuthi ubani bolimaza induna. Osomabhizinisi abafuna ukuzotshala imali endaweni yenkosi kumele bahambe ngomgudu lo kubekiwe ubukhosi bakule ndawo. Kufanele kuxoxiswane nabo ukuthi endaweni ethile makhona ukuthuthukisa okuzenza khona umphakathi uhlanganiswe, waziswe umphakathi ngoba umhlaba abantu bakhile banamathuna, obaba omkhulu babo bafihliwe kulezo ndawo. Ngeke ufike uzohliphiza ngokuthi ulethe ibhizinisi, kumele kukhulunyiswane ngaleyo nto. So kumele bakulandele. So indaba yokuthi osomabhizinisi bazofike baxhumane nabantu abathile bamaforum, badayisa umhlaba wenkosi, badayisa umhlaba yabantu ngoba bethi bazofuna ukuthatha imali, kuzofike sivimbele. So ingakho kuzofike sikhulumisane nabo sisonke. Siyathemba ukuthi imbizo mayifika izoqhamana nezixazululo ukuya phambili, sizobona le ndawo enye indawo ezothuthuka ukuze bonke abantu bakwazi ukujabula.